Bingelelwe ngani zakwethu, phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Mina-ke igama lami ngumfeza Nguthuthunga Khumalo, bathi iLaspo namaGumede. Ngizophinde ngicelwe ngani zakwethu-ke ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi wenze sure ukuthi uyasubscribe, wakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu uzicelela phana ukuthi-ke abizwe ngobhuti omdala uNjabulo Mfokala, ngemva kokuthi-ke ayosika unyanyavu lemoto olushasha olusha ceke laphana olubonayo ukuthi-ke lo hlobo laka-Toyota ngane zakwethu-ke laphana-ke engicawuthi i-Legend 50-ke ngane zakwethu. uNjabulo langa lokangene njalo amazwi okumhalalisela ukuthi-ke usike imoto yakhe nje. Ubhala ukuthi ikhasini lakho kusuka manje ngicela ningibizwe ngobhuti omdala, wasethi congratulations to myself laphana ngane zakwethu, nje ukuzibonela ukuthi-ke inhle ngempela imoto kaNjabulo langa-ke laphana ngane zakwethu. Kusebenza kahle nje nokusebenza kakhulu nokusebenza ngokuyikhandla laphana nokuba nomdlandla esiteji. Samazwe uNjabulo langa ukuthi akuyona insizwa ebhorayo uma ngabe ingena esiteji, kodwa nje insizwa efika ibe nomdlandla egaranta kakhulu laphana ukuzimemezela. Mani, awu kodide mani, eduze mntanami. Zomkhumbula kanjani zakwethu ngalamba temu uNjabulo Mfokala usikile unyanyavu. Ake sithathe lithuba simbongela simhalalisele laphana-ke kuyona i-comment section ngane zakwethu. Izona indaba engibekela zona sihamba phambili namhlanje uma ngabe sithinta indima masikandi. Nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Sengiphuma nje ngeLasbon, bye bye. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.